Siyathokoza edlozini. Asike sibheke isithunywa samanzi. Siyini isithunywa samanzi? Siwumoya kanjani isithunywa samanzi? Isithunywa samanzi isona-ke lesi esenza sure uma uhlambulula idlozi lakho, ngabe wenza inhlambuluko, ngabe ulungisa umbango wakho, angithi ngabe kukhona ukungcola okugezayo ngokwamoya or ngokwenyama. Angithi ngabe khona inhlambuluko eyenziwayo ngokwamoya or ngokwenyama, ngabe khona umbango olungiswayo ngokwenyama or ngokwamoya. Angithi so umoya odila nokugezeka kwakho nedlozi lakho, inhlambuluko nombango. Angithi into nje ewungcola kuwena, nayibona ngabe ichitho, angithi ngabe yini, asali isithunywa samanzi, siyaklina. Ngithi that's why nasemaphupheni sometimes angithi siziveza ngomuntu oklinayo. Angithi sisebenzisa-ke vele-ke umbala o-blue isithunywa samanzi. Akona-ke umoya okhuluma kakhulu isithunywa samanzi. Uma singekho busy, angithi singenzi lutho, sihlale ekhoneni sisithulele. Akuwona nje umoya oxhaphakile hlampe njengomdawu, angithi cha. Yabona, isithunywa samanzi siba available masidingakala ukuthi siba available, asikhulumi kakhulu. So kufanele usijwayele usumoya onjalo nje. Kodwa bese sifika futhi nenze into sidingakala, siyakhuluma, asinankinga. Angithi naso-ke ahlukane isithunywa saphezulu, asishaye eceleni. Uma ungcolile nje ungcolile, siyakuvezela. Akhona into efanele igezwe, uma khona into efanele ilungiswe njengenhlambuluko nombango, sizokuvezela kaningi. Angithi sisebenzisa umbala o-blue and naso si-straight forward-ke as isithunywa saphezulu. Angithi futhi namanzi uma uwakhulekela, ngabe into eyisiwasho uma uyikhulekela, siyangena lapho. Uyayibona loo nto? Siyangena kakhulu emkhulekweni uma ukhuleka into ezifana namanzi, ngabe isiwasho. Angithi even nawo umuthi, angithi umuthi phela wenziwani? Ufakwa amanzi ekugcineni. Angithi ngabe uyageza ngawo, ngabe uyagquma ngawo, ngabe uyawuphuza, ngabe uyaphalaza, ngabe amanzi uyagquma ngawo, ngabe uyageza ngawo, ngabe uyawaphuza, angithi ngabe uyaphalaza. Uyayibona loo nto? So nje sona sisebenzisa nje umbala o-blue, it's light blue, dark blue. Uyayibona loo nto? Sithanda lowo mbala isithunywa saphezulu. Asenzi-ke eminye imisebenzi, angithi uma khona ingxabano futhi, angithi ekhona emadlozini akho, ithunywa zakho ongaboni, angithi ngokufana ey'ntweni, siba available nalapho ngoba yini? Inhlambuluko nombango, umbango idlozi ney'thunywa, siba available for leso simo, angithi silungiswe. Angithi yabo, uma khona inhlambuluko khona abashona bengazwani or khona inkinga kade benazo, siyavela futhi sizosiza. Angithi so asona-ke umoya ohlupha kakhulu olibele ukukhomba izinto eziningi, kodwa angithi into ayikwazi ukwenzeka into ehlangene nokugezeka kwakho or nenhlambuluko or nombango or uma khona ukungcola okukhona. Ungawusebenzisa umuthi, ungaphakama umdawu uma kuyichitho, angithi kungaphakama umdiki uma kuyinto esegazini lakho engcolisayo eyinkinga, kodwa isithunywa samanzi sona kufanele sizoklina singekho available. Angithi or ungasiphethe kahle lo nto yakho, ungayisebenzisa still ungabi clean. Isona esenza sure, esiconfirmayo ukuthi leyo nto, angithi ngoba kade uziklina, yenzakalile na kahle. Yabona loo nto? So siyasidinga kakhulu-ke isithunywa samanzi. Noma kuwumoya-ke ongazivezi kakhulu, othulayo, akusho ukuthi awukho, uyaba khona, uyaba khona. Sometimes nje umuntu ogqoka ama-overall blue siyaziveza njengaye, ngabe uyaklina, angithi isona isithunywa samanzi leso. Yabo loo nto? Abangisho asishayi-ke naso-ke eceleni, yabona. And sathanda ukuthi ukhulekele izinto ezifana namanzi before uyisebenzise, ngabe isiwasho, angithi ngabe umuthi, angithi ngabe yini oyisebenzisayo, siyathanda ukuthi ukuyikhulekele khona leyo nto ithole namandla from sona, ukuthi uma uyisebenzisa iyafika kule ndawo efanele ikline khona, ngabe ngokwamoya, ngabe ingala enyameni. Sisidinga lapho-ke isithunywa samanzi. Siyasixhaphazeke-ke esikhathini eziningi ngoba yena sikhuluma kakhulu, asiveli njalo, yabo. Ungasinaki wena usosidinga, kanti usinakile into yakho ungayisebenzisa ingakusebenzeli wena, uzokhala ukuthi la nto ayisebenzi, la manzi, la muthi, la nto ayisebenzi, kanti sona sikho available ukuthi sibooste lwa muthi or lwa manzi or sasiwasho lesi ukuthi uklineke kahle. Iwena uma khona into eyisebenzayo. Ngiyabonga.